Angibingelele lapha kumakhiwa production. Ngibingelele nababukeli bayo bonke. Mina ngwamkhize, umfana kaMkhize lapha endaweni yaseNkandla. Ngokwanda kwemfuyo yakithi. Sasibona amadle la siwabona lapha noLunde eduze kwesigodlo senguyamcetshwayo. Umsebenzi wami mina njengoba ngilapha esigodlweni engaqala nje ngubalule kakhulu ukukhuluma lokho enginakho nje manje ukuthi ngibonga usuku namhlanje ukuthi lube impumelelo luhambe kahle ngoba usuku lesilibona kanye onyakeni lokuhlanganisa intombi zivela kuzo zonke indawo zakwaZulu ezize kunomthebe wazo ngoba nazo intombi zinomkhosi wazo njengesiko lakwaZulu bese kuba nezinsizwa futhi zinomkhosi wazo njengesiko lakwaZulu bese kuba futhi nomama futhi banomkhosi wabo zivivane njengesiko lakwaZulu. Angikuthokozela kakhulu kulolu suku namhlanje nomkhosi Womhlanga. Futhi especially lengonyama khona mangibuka izinga lolomkhosi lona ebekade buvele selikulona umdlokombane elomkhosi leni awuqala nomntana enkosi. Uma ubuka izinga la khona ngendlela eselikhule ngakhona kuyamangaza kakhulu futhi nabo ngangacabanga ukuthi hleze bewuqala umkhosi babe nakho ukuyitshela ukuthi kuhamba gcine kufike kube kwenshi. So sekusuku olukhulu esibongayo ke noma ke lapha njengendlunkulu yakwaZulu kusuku olukhulu and futhi kusuku namhlanje lube ebhlungu kakhulu ngokudlula kaMntwana waphinda angene. Kube usuku olusithinta sonke enhlizweni zethu njengoZulu esinethemba lokuthi nesesikholela khona nesesiluleka khona nobaba abadala kulomsebenzi abathi kube inhlahle enkulu ukuthi uMntwana aphinda angene ehambe ngalesikhathi salonyaka ngalesi sikhathi futhi lapho khona isizwe sakwaZulu sihlangene khona saqoqana isizwe sakwaZulu sahlangana kanti uMntwana waphinda angena usuku lakhe lapho khona uNkulunkulu besemsondeza ngaliduze kwakhe. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu ukuba nani kule ndawo lena futhi siyakuthokozela kakhulu lo msebenzi Womhlanga uqalwe ingonyama ihambisana nomntana enkosi. Bawuqaleke lo mhlanga lomkhosi lona njengoba ingonyama yayisibonile ukuthi kunesifo esikhona kwaZulu esibhebhethekayo yona yaqala yabona ukuthi kwaZulu kunesifo esibhebhethekayo yathi asiqoqe ingane sihlanganise sikwazi ukuthi sifundiswe ukuyiphatha nangokwesiko lakwaZulu ukuthi umuntu wesifazane ubaleka kangakanani kuphambi kwaJehova naphambi kwesizwe futhi umuntu wesifazane njengoba kulolu sura njengoba ephila umuntu wesifazane uyisibusiso intombi kwaZulu uma ngabe isirisele umisile yayikhuphuka intombi zentabeni nje kunomkhubulwana zayithi mazikhuphuka zentabeni zathi mazehla zazehla izulu selina ngoba kwa intombi kwaZulu into isibusiso njengoba isibusiso ngaphakathi komuzi wendoda mayakhile inentombi kunentombi isilomuzi kunesibusiso phakathi ekhaya. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu inase South Africa yonke, sibonge le production yenu ekhona, sibonge nomsebenzi sibonayo omkhulu engonyama njengoba nibona intombi zokuyikhuphuke njalo mhlawumbe Umhlanga na umsebenzi uqalile futhi ngonyama sizokwethula inkulumo yayo. Siyakuthokozela kakhulu, sibonge nje kubanikazi abawuqala umsebenzi kwindlela nopha ekhanda kaMenzi undaba lento memeza engathi uyakhala uyalila uthi igoli kaJama cithela cithwe ingqole endala ngiyakithwa amalandela ube nesibindi ubuthelezi ngokhothazela umuntu akandaba bemthiwa bemcofula bethi uzulu ithini kakubuza bethi kakubankosanta uca futhi ephephi ngiyakithwa amalandela usoditha athi sinkonyanqanda bethi de imbala umphikileli wensizwe uphika umuntu akwaZulu siphelele ngamandla umaphokophelelo bengayinsizo sinikini ngani ngabende bezingene ngonyama ogijima engandlende ngaluve kade dabu nohlahle Mandebeleni wathi nani Mandebele nokukandelile ngoba ngena bona iziyane ngelesilo sikanda wahlambisa hadla ngamakhanda amadoda hlanga lamakhosi ibinda nkosi. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuba nani la ekhaya. Siyabonga, ngiyathokoza kakhulu nami kule production yenu.